Engifuna ukunitshela yona amaNazaretha. Angathi omunye umuntu mayetshengisa indlela bese uthi wena awungizile wena ngize kuShembe. Uyabazi labantu abathunywe uShembe babheka umuzi bangakanani. Ubobonga umuntu uma ekufaka endleleni. Ngoba ungaphuma endleleni uphumiswe wena umazi wakho. Uthi awuzile ke ngize kuShembe. Kodwa uze esontweni. Kodwa ube ungekho. Anolalelana nihloniphane. Ngiyathanda ukuba bonke abantu izibusiso. Kepha isibusiso siyazi lapha siye khona. Ngingasho mina ngithi inkosi inibusise ngisho mina nonke kodwa uthola ayikho leyo into oyenzile nje. Siyafika isibusiso sodwa sinamathele kuwena ngoba wena ungcolile. Mina amaNazaretha ngiyengiphatheke kabi mase ngibona ningezwani. Nibanga inkundla. Nibanga amasekhethe. Mina ngithanda kube khona ukuthula ebandleni. Nithandane. Nihloniphane. Nikwazi nokubekezelelana futhi. Anifikanga neyikhundla lekhaya. Ungayibanga into ongafikanga nayo. Yabona uma ugcotshiwe kwathiwa umshumayeli kwathiwa umvangeli kwathiwa umfundisi akona kwakho lokho kaShembe wena umshumayeli kaShembe umfundisi kaShembe umvangeli kaShembe akona kwakho ngokuzothi uyafika ozalweni lakho lingakhona ukuthi mina ngumshumayeli umshumayeli wakho uzosibhedela lapho. Ngifisa leyo nto mina maNazaretha njengoba ngipha kuwe. Akuzili ukuzonishumayeza. Kodwa ngizonibonisa ukuthi indlela yokuphila yiphi. Nize ningayibangi into engafikanga nayo ekhaya. Kepha into efanele ningakuthandani. Nibe munye, nibekezelane, nithobelane, nihloniphane ngey'khathi zonke. Manazana nize ningavumi usathane angene phakathi kwenu. Futhi ningakhohlwa ukuthi la ukhona khona ukungcwele nosathane usuke khona. Suke zofuna labo abalungile ekhulwini kwabo ezobaningi. Into efanele ayikhohlwa usuku wafika ngalo la ukuthi njengoba ufika la wawulethwe yini. Ngoba umuntu uletha sindi ushembe amsindise bese ekhohlwa. Esethuma nabangani. Le abantu babizwa ngayindlela ey'hlukahlukene. Ungavumi futhi uma ucizwa ngelinye ilanga la. Ethi umuntu uphakamisa izandla inkosi ngekhetha inkosi cha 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 akube ukuma kwenhliziyo. Womtshela umuntu ukuthi cha ngisewumlandeli akakavumi ngikhethe inkosi ngizoyikhetha kodwa yona. Ngoba uma uphushwa umuntu uzohlupha kusasa. La ekhaya abantu babizwa ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Omunye ugula ugula ukuhlulwa odokotela ney'nyanga. Bese kuya-ke eza ekhaya ngoba ekhaya kunokuphila. Amen. Kwesinye isikhathi angafiki ngakulayini athi mayijika lapha egwajweni kakhona azizwe amathambo eqaqeka nobusuku kade bumphethe uphela athi efika mina bese ezobonga ukuthi baba ngiyabonga ngifike la ngigula kodwa ngithe bangene basahamba basephela kwakugula omunye uthunywa ukuthi hamba usikhonzela usicelele intethelelo ubatshele ohlelo ukuthi la sikhona sihleli kabi Yexeke wena muntu kade uzokuthi uthunywa bakini la uyabonakala ngesinye isikhathi usuyisitha nohlelo. Ngiqala ukuthi laba bethumile ukuthi uzoba usubahleli usuyisitha sikashayela. Ungayibambi imihlangano yasemnyameni. Umhlangano la ekhaya uyacelwa. Sazi ukuthi nomhlangano. Ungayihambi futhi indlela kumnyama. Ngoba kade uyabona kade kunomhlangano wenu ebusuku ebumnyameni. Awupheleli nina phela nathi manifika thina sike nike niyicebe nina ngoba niyitshela ukuthi ngathi siniyabulala ukuthi sekumnyameni. Mina ngiyakwazi ukubona umuntu esikhungweni ongangifuni. Kodwa ngeke ngimtshele. Yabona nje ngangifuni mina ngihleka kakhulu naye. Ngoba ngifuna isitha singibone ngiyisitha saso. Mina noma ngaba isitha sakho kodwa mina ngimele la ukutshengisa ukuthi sihlangene ngani. Babekhona sasinabo ekuqaleni babehlambe kakhulu. Babekwazi ukuphuma emva kwababa wami uThingo. Beyenza imihlangano kumnyama. Le nto kahle ngeke uyilawule. Thiwa indlela zakhe zaziwa kuye, usuzozazi nawe. Mhlawumbe kuyamnika-ke umuntu intambo elwa yena. Akalahlwa umuntu ephila kodwa uyilahla yena. Abaningi sasinabo la namhlanje bafisa ukubuya ngoba bagibele isitimela esirongo basiyeka lesi sabhombela esihamba namhlanje bayibuka lelo bhombela ngamehlo asemhlabeni base beyibona ukuthi hhayi bangayilawula bayiphathe. Ah, le nto ayiphathwa noma ubani noma kanjani. Wayethi uma bongizalayo, cha nami ngimile la. Ngisalinde obaba ukuthi banginike ukuthi ubani loyo wasemva kwami waseqhamuka vinani. Angeke iphathe noma kanjani le. Bahlulile abaningi. Wabheka ngoba ngesinye isikhathi ababebelwa nami bewuhulumeni. Kodwa basekumele ababonke bakhahlela isidindi. Babuye bezocela kumina ibusiso. Kunjalo ukulahlwa maNazaretha. Umuntu uyalahlwa ekhona phakathi kwethu. Ukulahlwa kulula kanti kulukhulu ukuthola indlela yaShembe. Yabona uma usafuna uShembe hamba. Umfuna. Ungamtholi. La usumthole kodwa uma usulahla kodwa hayi iminithi ngaphandle kwasangasehlini. Nawe ukuyibona ukuthi sengilahliwe. Usufuna nobani ngaphambi kokutakule. Azocela intethelelo lo Nyazi. Ngoba phela intethelelo yimina. Uyabona laba esuke nihlangene nabo ngokwenza izinto zasemnyameni. Ake umiswe esontweni. Abafuni nokumana nawe. Bawuthi uyasondela kubona bathi hayi suka bazosikona sinawe. Manje umngane afunakala esontweni. Ubalekela na umuntu kade umthembile ukuthi umngane wakho. Akekho umngane esontweni. Yacela ukuthi niyixwaye indlela yababi. Nikhumbule ukuthi masila sizokwenzekani. Uma sila basuke sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Sizonxusa uShembe ukuba sikhumbule izinsuku zokugcina. Sizocela nendlela esihamba ngayo uma amagama ethu esibizwa. Senze ukuthi imphefumulo ethu iyithole indawo kwezayo. Sengiphethe amaNazaretha. Kaloku kumnandi ukubona abantwana bakaNkulunkulu bethandana bemoya. Enhliziyweni ngizwe ngithokozile ngani. MaNazaretha, bakubona uthando ebandleni, ayikho into ehlula uthando. Uthando luyo yonke into ekhona. Futhi uma ngabe kwesinye isikhathi nawe usuka ngakini uye esabathini, fanele abantu bakuphathise iminikelo, bengewona amaNazaretha, nathi osifuna usibekele nosho nje ukuthi sikhona, siyaphila. Bangathi abantu bebona wena usuphethe into zakho esitweni, bathi, "Oh, mangabe izulu liyongena, usongena sona, uma kungena lona." Ngoba isibuko esihle ngakini, ungafuni ukuba muhle esontweni kanti ngakini awumuhle. Wasiyabafuna phela abantu, ngoba bona ubabamkhulu uthi, ubabamkhulu kuma etshela amadodana akhe, iy'ngane zakhe nebandla lamaNazaretha ngaleso sikhathi, uthi, "Nize nawufaka kokolo phezu kwendlu yami yokugcina, ifuna ukumila umbozo umhlaba." Namhlanje ngiyabona umbozo umhlaba. Bese-ke nikholwa ngeqiniso, ukukholwa kungabi okuphoqiwe, kube ukuvuma kwenhliziyo. Sanibonani, igama lami nguNoluvo Ngwambhele eMpangeni, endaweni eseNtambanana. Ngisawasa phansi kwethempela sekubusisweni ngaphansi komshumayeli uMwandla, umkhokheli uMaZulu. Sila eJudiya emhlanganweni omkhulu, okungumhlangano omkhulu wesithathu onyakeni. Siyabonga kwi-Vibe FM. Sanibonani, igama lami nguZenzwa Kayimba. Ngisuka eMthunzini, endaweni yaseNdlovini. Ngisabatha ezini yaseMpeli, umshumeli wami uMhlongo, umkhokheli wami uMagema wakwaNxumalo. Sila eJudiya emhlanganweni omkhulu wesithathu enyakeni. Siyabonga kwi-Vibe FM. Sanibonani, igama lami nguNtombi Ngisuke ey'ntabeni zaseMthunzini, ngisabatha ezini yathempeli ngaphansi komshumayeli uHlongo nomkhokheli Mangema kaNxumalo. Sila eJudiya emhlanganweni wesithathu esova lo mhlangano. Siyabonga kakhulu kwi-Vibe FM.